yaphinde yahlangana ku-YouTube, yaphinde yahlangana sanibona senibhekelela abayi-2 senibhekelela abafowethu South Africa yonke nabaphesheya baningi abangibukelayo. Nayo indaba isaqhubeka ithi isilwane esingene mhlawumbe esibulala noma isilwane esitholakala endlela thize mhlawumbe umuntu kade uzigangele noma ingane ekhaya beyigangile yaloyo abantu, noma isilwane ongasanje sivelaphi mhlawumbe wawuganile noma uganile usithole esuke emshadweni, noma uthe mhlawumbe la ukhona emsebenzini mhlawumbe wathi uma uhamba wezwa sekukhona izinto ezikulandelayo ezithize mhlawumbe ulala nazo zikekhaya. Nyanga enkulu Baba ndaphila kodwa khona nyanga enkulu kunjalo cha nayo indaba esilwaneni abantu bekhayela mina kanti phela imini njenene ekhipheni isilwane ukuhlukaniseka kwazo ilwane zihlukaniseke igaba eyiningi mfowethu ngokusho kwawo ziningi ziku4 futhi ingaphezulu. asike sithi ukukho ezimbalwa Asike zimbalwa, asike siphe lapha lezi ezimosha kakhulu ikhaya. emosha kakhulu ekhaya Ya lezi sumdliwa esamanzi amnyama ekhaya esivala zonke izinto esiyingozi kakhulu lezo. awuze nazo Lapha kushadwe ngisho uqoma uba nezibhaji uziqomela nje umuntu lapho ozokuhlupha kuhlumeza kushaye nje phela uqomele labantu ababizwa ngosikhotheni uqomela blue eye yebo yes uthola blue eye ayiphela yes kusuke kuyinto engacacile nawe uma uyindoda umakhoti abahlali kwazisu ayihlali mhlawumbe mangabe mhlawumbe sifika lapha esigabeni sokuthi ngithi nakha umuzi nakho umntwana ahlale isisu ziyachitheka. Yini kwakuvele kusetshenzwe ngokuthi lekhaya kufiwe mangingafiwanga niphupha neza niphela ngomthetho wesobe befuna ukuthi akufiwe uvalwe umuzi isuke ibheke lapho umdliwa-ke lowo. Kodwa Yesike sithi sivala unkinga nifane nabafile nipheli lapho nifana abafile niphile bakhona abafuthi abanjalo abafana baze bafisa ukuthi ngiwenze ngifile ngiphumule okugcina likhona-ke ithuba ngikhona mina asiye kwesinye okuningi bazokuthola umniningwane yebo iphinde siye lapha kulesi athi umuntu usilala nami angisazi sivelaphi ngoba usazi ukuthi sivelaphi ozani buyani ngoba mangale kuchaza kanjalo sivela kanjani uzoba ne-stress ngoba khona nezinye uthothi uthenge igrosa noma udile kiveni yezwa thulula igrosa kodwa kothi inyanga kuseduze yes othi noma inkinga isilwane silala nawe kunjani oza kumina usenyangeni ma ukuthi kade ulahla sona sihlatshelwe inkukhu oza la ungayiphathi inkukhu za kumina ukwakhuluma nangokuthi omunye usithola ukuthi uyena owegangile nje bamcupha bahlangana nempila zithuthu yes bamcupha bamfakazo loba sebemkhulumela emathuneni kwathengwa umuntu ethuneni ngeke siyasikhuluma konke ngiyakhuluma indaba le nyangeni oze nyangeni siphinde sidlule siye kwesinye isilwane esifike sibe nzima kakhulu futhi kulabantu abasuke bekhiphana emshadweni bekhiphana emshadweni ayi siba kanzima kakhulu leso esisibango esuke sakhiwa ngenyoka masikhala yena sesibango isibani yokuthi ube nolanga la muntu umengena aphenduka inyoka kuwena aphenduke isilwane bengena kanti uyakhishwa uyaxoshwa kanti uyakhishwa uyaxoshwa asibambeni lapho indaba enkulu ama-answers la inyanga bathi ayipheleli lapho kusho ingoma iphela sithi DR Makhandlela futhi nake abaphakadeni ibaphakadeni khona le ngifuna siyekhona nyanga kulekutheni umuntu ukuthi uyakholwa ukholelwe eBhayibhelini noma mhlawumbe isonto uyahambisana nalo noma uhambisani awubuye uze la-ke ubheke ukuthi ayikho yini into engale noma ngathi ubashumayeza baze bawe awuqale la ukhanyisa iy'nto zakho khanyisa iy'nto zakho ubese uyaqhubeka injalo indaba akube kuhle niphile South Africa yonke DR Makhandlela Bovu DR Makhandlela Bovu inamba 031 031 065 065 W086 W086 asiphinde 031 031 065 065 W086 WhatsApp WhatsApp 081 081 513 513 58 58 44 asiphinde 081 081 513 513 58 58 44 44 yeah asivale bangwatha phela lapho nje bakhulume bazosizakala bafowethu bayaphila.